Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ungaqokile. Leli phupho livela kakhulu uma uzizwa sengathi abantu bayakuhlulela. Kukhona okubalulekile okufihlayo noma uzizwa ungalungele into ethile empilweni yakho. Kuphawu lokuthi kukhona ingcindezi noma amahloni athile onawo empilweni yakho. Uma uphupha ungaqokile, kuvame ukuchaza ukuthi iqiniso obukade uligcinile lingase livele. Leli phupho livame ukuchaza ukwesaba ukulahlekelwa, ukwesaba ukuhluleka noma ingcindezi kubantu abathile. Ngamafuphi, ukuphupha ungaqokile kuchaza ukukhululwa, iqiniso, ukuguquka noma ukuvela kwemfihlo ethile ngawe. Siyabonga, nisale kahle.